Ring this bell when you spot dolphins. Ukuba oshaka laba ngabe wonke umuntu use-upstairs bekude kangakayana. Kodwa ngoba kuthiwa ama-dolphin wonke umuntu uthi awakude awasondele. Good morning, beautiful people. Strong. Jehovah. It's the morning after next. Good morning. Yeah, good morning. Tabela. How are you? I'm going to go to the end. Morning. Hlala phansi mesehleli wena. Hlala phansi. Ngilinde ehlale wena ukwazi uhlale from izolo. Mina izolo ngeke ngahlala. Mina bengu MC kodwa ngihlale kakhulu kunawe izolo. Wena wazi uhlala. Hawu. Esebakhokhele kangaka abantu ukuthi basebenze kodwa naye usafuna ukusebenza izolo ngobani? Ngithi mangivasha ngasho ngikhalele kamnandi ngomza seshithele. Oh my God, so many of them as well. Got a jump because when I was just looking on the side. I want to jump, but she says I jump a foot. Yeah. Direction isn't up. Yes. Uyabona nje ukuthi migration serious ngoba maningi. Kodwa wezingane ngapha. Hawu maningi. Nawo ma, you know. Mhlambi lokubhanga ngokuba kodwa le camera yakho ke tevashini iwathathe eduze noma iwathathe mancane bayindlebana nje. Asondela. Hayi wathatha eduze kakhulu ke manje. Yabo. Bonakala ukuthi wona. Ngibela manje la ngiyasho. Ingabikho nje ezoduka nje ize ngapha. Iyagijela ngapha hawu. Ngingathatha ifoto la. Esibhekele. Hayibo maningi. Oh.
Maningi. Migration is serious. Yeah, bhekana la yabo. Yeah, maybe I move here somewhere. Why somewhere? Why ngazi ngapha? Uyaza yaphapha. Hawu uhluphile nesi ngokushutha. Ukuba oshaka laba ngabe wonke umuntu use-upstairs bekude kangakayana. Kodwa ngoba kuthiwa ama-dolphin wonke umuntu uthi awakude awasondele. Nak lapha kuthiwa ring this bell when you spot dolphins. Ngisabe ring ibell. Azi ngoba ngiringela nina akekho omunye umuntu. Kuthiwa ring this bell when you spot dolphins. What do I get? Do I get a prize for spotting the dolphins? What's the prize? And there are so many of them. Do you see them often from here? Wow. And whales as well this time of year. Wow. They're normally a bit further out. Quite often you see them jumping. And there are so many. Yeah. Dolphins almost on a daily basis. The whales certain times of the year. This time of year there's quite a lot of whales. So why am I supposed to ring the bell? Just to alert everyone else that they... Okay. You win a prize. No. So that people in their rooms can just look out and... Okay. Everybody inside comes out. Okay. You don't want to enjoy the sights alone. Okay. I'm always after a prize. Never knew more about Your nature is beautiful, guys. For food, and you are hiding here. Awolo makhulu baslo make bafaka abayofish la ubela abali Hawe, ngiyakutshela intombi yakhe le. hayi ntombi ngamayeni ade bahleze belandelana wonke Yebo. ubona lokho kwasisomle ngazo ukho lethu makafaka abanye Uyabadla. babali babe uyabona ukudla ngiyacabanga futhi bese ngabantu mhlawumbe khothe kubafeti yabona ukudla phambi kwendlu osidala sindlela sidle khona la. What's up with the silver shoes? Oh yeah. How? Oh yeah. It's a silver shoe thing. Oh yeah. It's a silver shoe thing. Oh yeah. As if it was blank. And she got a lot of gifts. Hayi. Kade senjoba sebesina emshadweni emanesi ebuka abantu abaphethe ama-presents. Emshadweni wami ngangilethe nje amaglasi ngifuna ama-voucher. Awe, yebo. Engazi ukuthi vele. Kanti vele ama-voucher kangakho. Sorry Shoma. Hi guys, please don't forget to subscribe and press the notification button so that you do not miss another video.